njengoba ngitshela ukuthi 80% amakhosikazi adivorce aphinde azothanda nabantu abashadileyo. Angikhuluma ngomfana option. Khuluma umuntu mina oshadile. Divorce ayothanda nabanye abantu abashadile futhi. And abantu abadivorcile ba-active othandweni because they know ukuthi umshado abuhliphizwe yini ukuthi ube ngekho active. Ba-active othandweni. Wenza sure ukuthi ekhaya acela uma uzohamba ngoba akafuni kwenzeka lokho kwenzeka kuyena. Ethi umama phela ungamhluphi mina ungabuye ungibone noma yinini. Isedivorcile yonke. Isidivorce. Uthanda nendoda eshadile washiya yakhe ngoba ingafuni ukuthatha lo msebenzi. Labantu abathatha lento this time konyaka labantu nizobe nilele emahotela abo. Njengoba ungafuni ukuyithatha lento nize nihambe niqoke all white ningabazalwane olale hotel ethize BNB ethize. Lo muntu wayithatha lento kodwa lele emahotela akhe. Nilele emahotela akhe. Njengoba nisebenza nifuna ukuphuthuma nesenkunzi zaKhisimusi bazoniholela ngisho amabonus. Bazonivalisa early ngoba nabo kunento abafuna ukuzenza emsebenzini. Bafuna ukulanda inyanga zabo ku-Uganda. Sizoqinisa umsebenzi. Bazoniholela ama-overtime enu namabonus nihambe. Labantu abathathe lento. Engisho ukuthi wena uma usene-mindset ukuthi kunento ofuze ungayenzi ube yisaba. Kunento isabayo kodwa mase kufike i-due date yayo ufuna uyenze. Mina yikho into engisaba njengesele. Ungathi angilibambe ngesandla but mase kufika i-due date yalo kodwa ngesandla. Bambe liqinise. Ikliyanyaza ngilibambe mase ngibuza yini engifuna ngiyenze. As long as amengane sizodla siphile. Sizodla siphile. Sizodla siphile. Engisho ukuthi lezi zinto lezofuna sizisho ngoba sizisho in a sense that ukuthi we are against the borders of poverty. Lama borders enziwa yithina futhi ngamabomu. We make a 3D boundaries around us. A virtual boundary kuthina. A border that cannot be seen but ikhona. Uyabuthi lo muntu imbambile inhluphe ngayo yonke indlela. But ubezama kodwa imbambile. Asisikhulume lama borders of poverty. Njengoba singafuni ukuthi abantu bahlupheke. We mean that izinto ezikuhluphekisile empilweni are your girlfriends are too much. Kunentombazana eyodwa engamantombazana awu6. Ngicela ukuphinda futhi. Kunentombazana eyodwa engamantombazana awu6.